Ulahle ngokuvuma methi hambani niyoxoxa ekhoneni. Yabo uma uke wavuma, hawu usuke ezokushaya. Ukuthi usho kahle. Ungaze ufunge ukuthi ngiyazi akwenze lutho. Ngeke soze ngikubeke isandla, ngiyathembisa. Uma ungakholwa futhi thatha nanki imbese lapha phezu kwetafula. Usokhuluma uphethe umbese, ngiyathembisa ngeke ngize ngikubeke isandla. Ungavumi ukushaya nawo lwami mesi. Hawu kahle makhuzwayo, umthatha kanjani? Ungithatha kancane nje ngiyindoda nami. Ngeke aze asondele eduze kwami ngiphethe umbese. Oh. Ah, siye ngapha nje. Ima Maxwell. Dlamini is smooth and very fast with the nqindi. Manje kanti why vele kumele ukhulume isiNgisi? Hey, bangifake nendoda yendiya laphana kwi night shift. Manje ngizama ukupractice nje kahle isiNgisi sami. Yabona ke Maxwell, ungakulinge nje uvume mase uDlamini woze sixoxele ngapha eceleni. Hayi, phinde. Yazi ovele wenze kanjani? Ovele mhlambe ume phambi kwamakhuzwayo noma usanda. Yabona ke uma wenze njalo, hayi ngeke aze akushaye. Oh. Yeah. Oh. Nansi-ke enye into ekumele uyiqaphele. Sike sithi shwi. Nami ngithi shwi. Nawe uthi shwi. Sonke sithi shwi. Imbadada zithi shwi. Sike sithi shwi. Nami ngithi shwi. Lumahewu naye athi shwi. UDlamini wanama kangaka nje namhlanje kwenze njani? Hayi wena mnganami. Kunale ngoma le engizwile namhlanje ethi sike sithi shwi. Hayi ngishaya umchwele. Dlamini, awu ingoma endala kanjena. Hayi phela intsha kumina mngani wami. Dlamini, ukuthi uyaqala ukuzwa le ngoma namhlanje akusho lokho ukuthi intsha phela. Awuthi ke mahe ungiqondisele la mngani wami. Yabo mawathi awuthi ngikuqondisele la. Awuvele uthi Dlamini asivele siyeke. Ngoba into oyisho emva kwalokho hayi eyovele ikwenza ubukeke njengesilimi. Mahewu, uma uyothenga ukhavela kaSpeeds, mawucabanga lowo khavela osuke uyothenga basuke bewuthungeni ekuseni ngalelo langa? Cha, basuke bekade bawuthunga. Pho wenziwa yini-ke Mahewu ukuthi uthi mawufika la uphethe isicathulo uthi hey ngiphethe isicathulo esisha, uma kuwukuthi asithungwanga ngalelo langa kade sathungwa? I hope Mahewu uyangi-understand, ngoba engikwazi ukwenza mina njengoDlamini ukuthi ngikuchazele. Kukuwena ukuthi u-understand. Ngeke ngikwazi ukuchaza ngiphinde ngiku-understandele. Sike sithi shwi, hawu, awubo sithi shwi. Nami ngithi shwi. Yo! Emotional damage. Emotional damage better than physical damage le oyitholile. Hayi, hayi. Cha, hayi ngiyaxolisa ukudlala ngenduku. Hayi. Lesopho uDlamini uzongixolela. Maxwell. Woza. Awu bazomphinda lo. Sisi, kahle ngengila. Yini manje? Akhona ama-idols la.